Sikhulume le verse namhlanje ntambama, Genesis chapter number 13, verse number 14, and izwi lenkosi lifundeka kanjena: "After Lot was gone, the Lord said to Abram, 'Look as far as you can see in every direction. I am going to give all this land to you and your offspring as a permanent possession.'" Let me repeat it again. After Lot was gone, the Lord said to Abram, "Look as far as you can see in every direction. I'm going to give all this land to you and your offspring as a permanent possession." UNkulunkulu, bafowethu, uvele wabeka lento kimi ukuba bengayigoqa nginikeze nje isihlokwana, mhlasimbe bengayinikeza ihlokwana ezimbili, ngithi kuwena, your condition is not your conclusion. What we are going through is just a condition. It is not a conclusion. Oh, katabasha. Your condition is not your conclusion. Okusho ukuthi isimo odlula kusona, isimo esidlula kusona is not a conclusion, but it's just a condition. This period of 21 days is not a conclusion, but it is indeed a condition. We are just finding ourselves in a position or in a condition whereby sivalelekile, whereby kufanele sibe semakhaya, but ngizomemezela into ethi this is not a conclusion. This is not the end. This is not a conclusion. Can somebody shout an amen if you hear me? Your condition is not your conclusion. I don't know what you are going through in your life, and I don't know what are your challenges, what are your circumstances, what are your problems, what are your tribulations, what are your trials, but I have come to say to you, it's just a condition, but it's not your conclusion. It's not the end of your life. It's not the end of your journey. There's a reason why our caring government said because of this virus, we must be in our homes just to prevent ukuthi licheleleke liye. It's just a condition. I don't know, or am I making a sense to somebody this evening? What we are going through as a country is not a conclusion, but it is a condition. Isimo nje esidlula kusona njengoba sadlula nakwezinye. Ithi inhliziyo yami emthandazweni, nalokhu kuzodlula, because it's not a conclusion, but it's just a condition. The entire world is shaking. Umhlaba wonke uyashake. Umhlaba, amazwe onke omhlaba ayanyakaza, khuluma one voice. Hey, ama political leaders, particularly in our country, they have stopped fighting. They are talking one voice. They are speaking one voice because of this condition. And us as religious leaders, we have decided ukuthi sibe nani endaweni lani khona so that we speak one voice because of this condition. UNkulunkulu wayibeka lento kimi, wathi, "Tshela abantu bami," wathi, "Umuntu wami, tshela abantu bami ukuthi this is just a condition." A condition is not something that is permanent. A condition is not something ezohlala kuze kube naphakade, but ifuna thina ukuba siphakame njengoba siphakama. It is just a condition, not a conclusion. This is not the end. This is not the end. Even in your personal life, whatever you are going through, whatever your challenges in your life, whatever are your challenges in your family, in your marriage, I have come to tell you ukuthi it's not a conclusion, but it's just a condition. Kuzodlula noma inini. La sifunda khona lithi iBhayibheli, uverse number 14, uNkulunkulu ukhuluma noAbrahama, uthi, "Abrahama, uNkulunkulu kade ekhuluma noAbrahama ku chapter number 12, futhi Abrahama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho, uyezweni engizokubonisa lona. Lithi iBhayibheli, uma uAbrahama ephuma, waphuma noLot, waphuma nesihlobo sakhe. Ungakhohlwa, uNkulunkulu uthe akashiya uLot, yena waphuma naye uLot, ngoba ku-natural njalo uma umuntu enikeza ama-orders, sometimes wenza oku-wrong kunalokhu akunikeziwe, akutsheliwe, so that ezokwazi ukuphepha. Lithi iBhayibheli wahamba noLot. uLot siyamthola usenemfuyo, uLot siyamthola usenabelusi. Mawufunda uchapter number 13, amavesi angenhla, lithi iBhayibheli kwaba khona uxabana phakathi kwabelusi baka abelusi abelusi abalusi bakaLoti nabelusi baka Abrahama. Lithi iBhayibheli exabaneni kwabo, masifika ku verse number 14, lithi iBhayibheli, after Lot had gone, ngamanye amagama, after Lot was gone, uma uLot esehlukene kanye noAbraham. Engathi ngavele ngikhulume lento kanye nawe, mhlobo wami lapha ekhaya, yokuthi even this Lot esibhekene nayo uzodlula naye. Ingakho ngithe uNkulunkulu ubeke lento enhlizweni yami ukuthi this situation is not a conclusion, but it's just a condition. IBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhuluma naye, wathi mayisehlukene noLoti uAbraham, mayisehlukene noLoti uAbraham, mayisehlukene noLoti. Ngithanda lento ethi after. Leli gama elithi after lisho ukuthi kukhona inkulumo engemumva, kukhona into eke yenzeka. Yini le eke yenzeka before sifike ku verse number 14? IBhayibheli, uLot uke wahamba, wahamba noAbraham. So after Lot has traveled with Abraham, ngamanye amagama kuye kwaba khona ijourney phakathi kwaLot noAbraham. Number 2, lithi iBhayibheli ngesikhathi behamba, imfuyo yanda, izilwane zanda. Angazi ukuthi uNkulunkulu wenzani kulesikhathi, angazi ukuthi uNkulunkulu yini la yenzayo, kodwa khona engizoyisho ukuthi uAbraham wahamba noLoti, kanti uLoti usenezilwane eziningi. Khona abantu esesize sabacomfort ukuhamba nabo, kunohlobo lwabantu esesize sabajwayela, kunohlobo lwabantu esize sababeke ezifubeni zethu, kanti sebenezilwane eziphazamisa uNkulunkulu. And every time uma uNkulunkulu efuna ukususa abantu, uyabafaka kwi-lockdown yakhe, ngoba eyakhe i-lockdown is not a lockdown, is not a knockdown, but uNkulunkulu usuke efuna umuntu ukuthi abe ne-clean mind, umuntu abe akabe clean. Kulezi insuku uNkulunkulu usifake kule lockdown so that you will begin to learn yokuthi kunabantu ongaphila bengekho empilweni yakho. Makhatho shatha, kunabantu ongakwazi ukuphila bengekho eduze kwakho, kunabantu ongakwazi ukusurvive, ngoba kunohlobo lwabantu abanezilwane zabo. Uyabazi nawe, banezilwane zabo, and mabebodwa ungekho wena, bayitshela ukuthi ngaphandle kwabo wena impilo yakho ayisoze yalunga. Bayitshela ukuthi uma bona bengekho empilweni yakho, ayikho into ezolunga empilweni yakho. Okusho ukuthi, ngamanye amagama, uNkulunkulu unayo itendency yokuthi uma abantu sebeyishaya ifuba ngento abacabanga ukuthi ibo bodwa abakhona abayiphetheyo, besethi uNkulunkulu, mina ngizo-create an environment la khona umuntu azokabuyele esigabeni sasensimini yase-Edeni, la khona umuntu wahlala noNkulunkulu bengekho abanye abantu. So lithi iBhayibheli yanda imfuyo, zanda ilwane ensimini. Uma kwanda ilwane ensimini, kwabonakala ukuthi amadlela wasatholakala. Kungenzeka uNkulunkulu is giving us that opportunity to be at our homes ukuze sibuye engqondweni yethu, ke sibe noNkulunkulu, ke sizindle ngaye, sicabange ngaye, ngoba kunabantu esesiphile nabo kanti banezilwane zabo eyivimbela amadlelo ethu. Angazi ukuthi amadlelo akho all along avinjwe ubani, angazi amadlelo akho all along obani laba basqueeze indawo yemfuyo yakho, kodwa iBhayibheli lami lithi egameni likaJesu kwafika la kubiza ukuthi uLoti ahluka, uAbraham ahlukane noLoti. Angibazi oloti bakho uNkulunkulu ebefuna uhlukane nabo, angibazi oloti bakho uNkulunkulu ebefuna uqhayele kubo, angibazi oloti bakho uNkulunkulu ebefuna ube a distance kanye nabo, ke ufuna ubuso bukaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu kuyinature yakhe ukuthi njalo. Njalo uma ngabe efuna umuntu wakhe uletha isimo, ngoba yena ubonakala esimeni. Uma isimo singekho, yena akaveli. Your condition is not your conclusion. Ladies and gentlemen, I have come to announce in your life, in your family, yokuthi this is the good time, isikhathi esihle lethi nathi noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, ngaphezulu kwakho konke, uma ehlukana noLoti, lithi iBhayibheli lami, ehlukaneni kwabo uLoti kanye nezilwane zikaAbrahama, kwafika la khona uAbrahama ethi, "Loti, this thing must come to an end. This thing must come to the this quarrel between my shepherd and your shepherd, it must come to an end." Ngamanye amagama, lokuxabana ake kufinyelele ekugcineni, ake kufinyelele la kuma khona. Ngamanye amagama, badlula kuleso sigaba. Mabedlula kuleso sigaba, bafika esigabeni sokuhlukana. Yingakho masifika la kuverse number 14 engimfundile, lithi iBhayibheli, after Lot was gone, after Lot was gone, after Lot was gone, uma uLot esehlukene noAbrahama, oh matakashaka, this thing esibhekene nayo izodlula. Lesi simo esidlula kusona naso sizodlula, ngoba ayikho into engadluli la emhlabeni. Even this Lord of this coronavirus, it shall pass in the name of Jesus. Egameni lika Jesu waseNazaretha, we now, ngegama lika Jesu waseNazaretha, we put it into the hold in the name of Jesus. We cancel and delete it in the name of Jesus. We speak against the spirit of this virus in the name of Jesus, for there is no weapon that is advanced against us that shall succeed. Asikho isikhali esenzelwe thina esiyophumelela. Nalo Loti ka-2020 izwe lakithi elibhekene nawo, umhlaba obhekene nalo, it shall be dealt with. Ngamanye amagama, nakho lokhu kuzodlula. It is not a permanent situation, it's not a conclusion, but it is just a condition. After Lot has gone, after Lot was gone, emva kokuba uLoti esehambile, kwathi angimemezele yokuthi lesi simo uma simunye, lesi simo uma sibambisene, nalokhu kuzodlula, nalokhu kuzonyamalala, nalokhu kuzophela, nalokhu kuzonqotshwa, nalokhu kuzodlula ngegama lika Jesu waseNazaretha. It has hindered our success, our future, the future of our kids. Abantwana bethu bahlezi emakhaya, abanye abafowethu abasebenzi, kodwa sizomemezela yokuthi uNkulunkulu unamandla okuletha ikhambi, unamandla okunqoba, unamandla okwenza lo Loti walesikhathi yokuthi naye adlule. Eh rakaphatha, and even this Lord shall pass, and even this Lord, he shall pass, and after this the church will emerge stronger than before, and after this the individuals are going to be stronger than before. Emva kwalokhu sizophakama, sizoba namandla. Lethi iBhayibheli, uma uLot esehambile, uma uLot esehambile, ngegama lika Jesu, ngathi ngaphinda ngimemezele ngithi nalesifo sizodlula, nalesifo ngomthandazo sizonqoba, ngoba kukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu na? Lo nkulunkulu esimkhonza akahlulwa lutho. Lo nkulunkulu esamba naye, nolwandle lwahluleka ukumvalela, nejele lahluleka ukumvalela. Eh, ngegama lika Jesu, neGibhithe lahluleka ukuvalela abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Ayikho into yakuyamehlula uNkulunkulu. Yikho yena mayethu, abantu bami ababizwa ngegama lami bengaphenduka, babuye beze kimi, bafuna ubuso bami, mina uNkulunkulu bengiyozwa ngisezulwini, bese ngiyalapha isifo sabo ngegama lika Jesu. No matter yokuthi yini athi obhala kangcono, wentaba enkulu, wena uyini phambi kaZerubhabhela? Athi uzoba yithafa kungesikhathi esingakanani? Nale virus ngokunjalo, naye lo nkulunkulu wethu siyamkholwa, uzoyinqoba. It is intimidating our children. It is intimidating our families. It is intimidating our nation. But by the power of the name of Jesus, we command it in Jesus' mighty name that even this, it shall be defeated. It shall be defeated. It shall be defeated. It shall be defeated in the name of Jesus. After Lot was gone, na into engiyithandayo, bazalwane bami, esehambile uLoti, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wakhuluma noAbraham, wathi, "Abraham," wathi, "Abraham," what, "as far as you can see." Lakhathashaka, uNkulunkulu wakhuluma lamazwi emva kuba sekudlula inkinga kaLoti. UNkulunkulu kwanamazwi awakhulumayo emva kokuba sekudlula inkinga kaLoti. Uma kwedlula lenkinga, ngizwe uNkulunkulu ekhuluma nabantwana, "As far as you can see." Ngamanye amagama, indlela obona nga izinto after this, sizoqala sizibone ngendlela engajwayelekile. Izinto soqala sizenze ngendlela engajwayelekile. Bonke abantu abazowela ngaphesheya kwalesi simo, abazothi uma bedlula bewelela ngaphesheya, you will begin to see things in a different way. You are going to do things in a different way. You are going to think, you are going to see God in a different way. As far as you can see, after overcoming this season and this condition, uthi uNkulunkulu, "As far as you can see." Uthi, "As far as you can see." Indlela wena ozobona ngayo, uthi, yona ndlela engizokubusisa ngayo. I see the blessings of God upon your life. I see the blessings of God. Ah, izibusiso zikaNkulunkulu zizokwehlela phezu kwabo bonke abathandazile beza kuNkulunkulu. Ngibona uNkulunkulu enza ushintsho. I-congestion kaLot seyedlule. Uthi uNkulunkulu, "Abraham, khona into ezokwenzeka. Indlela wena obona ngayo, indlela wena oyibona ngayo izinto, angazi ukuthi masuwela la." Ah, lithi iBhayibheli, uMariam uma bewela ulwandle olubovu befika ngaphesheya, waqala wambona uNkulunkulu ngenye indlela, waqala wambheka uNkulunkulu ngenye indlela. Kwezwakala uMiriam eqala ihubo elisha: ihashi nenkweli yalo ukuphonsa olwandle, inqola zikaFaro wayikhipha amasondo. As far as you can see. After Lot was gone, after uLot esehambile, uNkulunkulu wakhuluma naye. Bazalwane bami, kuseyisikhathi sokuhlala noNkulunkulu emndenini yethu. When this thing has passed away, uma lesimo sesedlule, ngizwe uNkulunkulu ekhuluma nebandla, ngizwe uNkulunkulu ekhuluma nama individual, ethi indlela enibona ngayo, as far as you can see, the land belongs to you. Ngamanye amagama, indlela obona ngayo, izwe lizoba ngelakho. Makatharabashanda yeterebe sahanda labayaka riko torobo shahanda laba riko toshaka. As far as you can see, kuya ngokuthi wena ubona kanjani. Ngathi namhlanje ingqondo yakho bengayithatha uyibuyise, uyilethe kuNkulunkulu. Uthi umhlaba ubona ngenye indlela, kodwa wona kube nendlela obona ngayo. As far as you can see, after this season, after this situation, after this condition, after this isimo esibhekene naso, God is still God and uNkulunkulu sewuNkulunkulu onamandla noNkulunkulu ophilayo. Uthi uNkulunkulu, "As far as you can see." Uthi ke, "Abraham," uthi, "lelizwe awukulinyathela." Ngathi lelizwe besingalinyathela sisavaleke khona, silibone ngamehlo, silibone ngamehlo sisesemakhaya, silibone ngamehlo sisahamba hamba. Sithi uma kwedlula lokhu, ngoba nalokhu, bazalwane bami, kuzodlula nakho. Your condition is not your conclusion. Your condition is not your conclusion. What we are going through, it is just a condition. It is not a conclusion. But thina njengabantwana bakaNkulunkulu, we're supposed to come to him individually and collectively in our respective places. La khona sihlezi khona, simbize uNkulunkulu eseseduze, simfune esenokufumana. Isikhathi lesibathandekayo sokuthi siye kuye egameni lika Jesu waseNazaretha. Emva kokuba uLoti esehlukene noAbraham, Emva kokuba uLoti esehambile, emva kokuba uLoti engasekho, emva kokuba uLoti engasabonwa empilweni kaAbrahama, then uNkulunkulu spoke with Abraham and said, "Abraham, as far as you can see, indlela